Ngizothanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje nguphathele kamathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloko leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke thinta uGabisile. So la kumathiza ke baveza ukuthi ke uGabisile uzoqhubeka ke ehlale lapha kwaMthiyane and uDifa uzoxabana kabi noma Mzobe uzobe efuna ukuthi ke uGabisile ebuye. Okunye ke futhi ke abakuvezile labaveza ukuthi ke uGabisile uzokwenza impilo kaLwazi ibenzima. Babeke sebeveza ukuthi ke uLwazi uzobeke sewushintsha umqondo wakhe, uzothatha ke isinqumo sokuthi uzoshada kuBaby mama wakhe uGabisile. Kuzothi ke kusanjalo makhamba ke isikhathi kuzoba nzima ke for uGabisile njengoba kuSifociya ezoboniswa. Khona ke into kuSifociya azoboniswa yona ethinta kuGabisile. Babeke sebeveza la ukuthi ke uSifociya uzobeke semtshela uGabisile ukuthi ke kunemfihlo enkulu ayifihlayo okumele ayikhiphe. And ke leyo mfihlo uma ke ngayikhiphi izomenza ukuthi ke elahlekelwe umntwana. Kunjalo ke mbukeli uGabisile mayingayikhiphi ke lemfihlo izokwenza ukuthi ke lahlekelwe umntwana. Abayivezanga ke mbukeli la kumathiza imfihlo kodwa ngicabanga ukuthi ke maybe indaba yokuthi ke uGabisile wabulala kuMthembu. Kodwa ke makhamba isikhathi ke mbukeli makukhona ke abakuvezayo ngiyobuya ngizoku-update ngayo ke indaba ethinta uGabisile nemfihlo. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke thinta uMabusi laba veza ukuthi ke lapha kwaMthembu kuzofika kumalume wakhe kuMabusi and umalume kaMabusi uzofika ke naye nemfihlo and lemfihlo izosiza ukuthi ke belwisane nomkhokha. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke thinta uNtombi laba veza ukuthi ke kuzofika ifirstborn kaNtombi lapha kwaMthembu and izofika bengalindele. Aphela lapha ke mbukela amathiza omkhokha ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ke mbukela ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.